First book of Samuel chapter 11, verse 1, 2 and 3. First Samuel chapter 11, verses number 1, 2 and 3. When you go unahashi waka Amoni wamisa eJebesi Gilead bonke abantu baseJebesi bathi unahashi yenza isivumelwano nathi siyakukhonza. Unahashi waka Amoni wathi kubo ngiyawusenza nani ngalokho ukukhishwa konke amehlo enu okunene ngibeke kube ihlazo wonke uIsrayeli. Amalunga abaseJebesi athi kuye siyeke izinsuku ezisikhombisa ukuba siphume izithunywa emikhawuleni yonke yawa-Israyeli. Uma kungekho sisibisayo siyawuphumela kuzo. Now Nahash the Ammonite went up and besieged Jabesh Gilead. And all the men of Jabesh said to him, "Make a treaty with us, and we will subject to you." But Nahash the Ammonite replied, "I will make a treaty with you only on the condition that I gouge at the right eye of every one of you, and so bring disgrace on all Israel." The elders of Jabesh said to him, "Give us 7 days so that we can send messengers throughout Israel. If no one comes to rescue us, we will surrender to you." Amen. Nati temba labo abetulo. Siyabonga sithandwa somphefumulo wethu, siyabonga wena usithanda ngempela. Endaweni yethu kuba singafi, sibe nokuphila, sibe nakho ukuchichile. Siyabonga Nkosi sibusise ngezwi lakho ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Amen. The theme of the service is Saul's first challenge as the new king. Ungenamba kuqala hlangabezana nayo uSaul. Inkosi ebekwa entsha wahlangabezana nenkinga ke esikhuluma ngayo namhlanje. First challenge. His first challenge was this. Number 1, lapha siveza umlando omfishane slide 1 to B. Lapha siveza umlando omfishane ngenkosi uSaul nobaba wayo. Saul's father is described as a man of standing. Described as a man of standing, probably because of his wealth. Mayedunyiswa kanje iqanyiswa kungenxa ukuthi wesisikhathi kuyenzeka umuntu onemali aqhame. Bayathi umfundisi uMahlaba umuntu onemali njengakhuluma amazwi abhedayo bonke abantu bashaya inhlobo. Bethi kunjalo usuku ongenalutho athi uyakhuluma dula wena mhlawumbe yema. What a so, what a man of standing, probably because of his wealth. Saul himself was tall and handsome. Tall and handsome, you see that giant and but these are the only characteristics mentioned. We are given no insight into his character or spirituality. Oh, come on.
he also does not appear to have been too involved in the public matters of his nation. Indabeni zasesweni. Sizwa ngaye impilo yakhe ukuthi wayekanjani, nawo kamoya wayekanjani, nawo participate wakhe engeneni kwakhe njeke kuba involved kwakhe ngendabeni zesizwe. Asikuzwa lokho. Sizwa lapha nethiwa he was tall and handsome. Amen. Amen. 2, uqala lapha indaba ekhulunywa ngale first challenge. Saul's first challenge was to battle the Ammonites, to rescue Jabesh Gilead. Gilead means Gilead, the heap of testimony. The niyakumbulwa ukuthi ma Jacob exoshwa ebalekile uMoab. Ubani lo Jacob? Ulaba. Wathi mase emlandele funa umqeda ngaye isenzo asenzile uhambe engekho ulabani wathatha ingane wathatha amakhosikazi akhe baleka nakwena. Leyo nwaba leyo, it's a Gilead. That means the heap of testimony. Jabesh Gilead, that city. Saul's first challenge was to battle. Uqala ngena ngakodwa. Sefana bayipini nama-Amoni yakakhumbula Amoni bani mfowabo. Bani mfowabo Amoni. Awuthi mbuzo noZipho waye eBhayibheli class. Bani mfowabo Amoni. Moab. Ammonites to rescue Jabesh Gilead. The news that the city was under attack reached Saul, as he was coming in from the field. We're going to go say, I got started with us. Clearly, you are still living a simple, normal life, like other people. But when he heard of the cruel bargain, so Shumaila Lapa, cruel bargain. This is some cruel bargain. Cruel bargain that had been proposed. Bamchen ukuthi hey, kunobe ukuthi bargain, the cruel bargain kunento ebekiwe kwathiwa angithi inkosi lawo bani sizilwana umfundi. Bani lenkosi? Nahash. Le nkosi yama-Amori mayifika lapha eJabesh Gilead yayizohlasela umzi izowudestroy. Base bephuma besurrender base Jabesh Gilead. Bethi mana nkosi singabokuthula thina sesingeza konke ma uzosiphatha wara bebona abana amandla. Mabefika behlasela le Jabesh Gilead basurrender. Yayisithi inkosi uma nizoba ngaphansi kwami ngininika lokhu kuzothi indoda wonke umuntu phakathi kwenu sokhipha iso laba-right bonke abantu bazoba ngamathile sokhishwa laba-right iso. That was a cruel bargain. Cruel. Yathi inkosi bayizwa lesihluku esingaka mayifika inkosi uSaul emasimini ufika umuzi wayehlala kuSaul usehambele lo mfundo weBhayibheli wayehlala kuSaul eGibhela uma ehlala la ufika umuzi wonke yalini bakhala iy'thunywa ezifike eJabesh Gilead zihambile zaya le palace yenkosi zawubika angithi bathele enkosini bathi siyeke isikhathi esikhombisa ke sicinga ukuthi akekho yini osikhulula. Emveni kwalokho mayingatholakala bese siphuma sizakuwe uzosikhipha iso umuntu nomuntu iso laba-right liyaphuma. So manje bawubeka lento weyibona lento ukuthi inzima kanjani laba bantu. Ufika umfu uyakhala ke manje uyaliva qhuma isitilo uyafika lokhu emasimini uSaul leswa lo slide 3. Bargain, the cruel bargain yayithi, if I will not destroy your city, here is the condition. 1, I will go out the right eye of every one of you as disgrace to all Israel. That is the strategy of the enemy. Ukuthi ngibeka ihlazo
esizweni sika-Israyeli sonke kusho uNahashi, the king of Ammonites. Wabeka kanjani? Ngizokhipha nje nina nizobona ngeswe lodwa laba-left. Kodwa nibe khona lokho bayihlazo. I-strategy kaSathane siwukhipha uyabona basi sikhuleka mandate yethu ithi reopening the wells. Reopening the wells. Le mthombo abangcwele abaphuza kuyo. Isitha safa nenhlabathi kuyo. Ukuba kungaphumi ukuphila, kungaflow. Kodwa babe khona kodwa bangabi nakho ukuphila. Deleke. Yabona likhona selithi lithi lekwasideleke. Deleke. Kosala umlomo. Ngoba isozo belishiwe labantu. Lokho kuyihlazo kutheleke lapha labantu bakhonza uNkulunkulu. That was the strategy of the enemy. That was the strategy of Nahash. The Spirit of God came upon Saul. Oh my God. Just as it happened to Samson, Isaiah, Ezekiel, and others. Wafika amandla amembala. Ufika bakhala la. Afika amandla amembala. Ngoba phela umuntu onento ethuswela babeka phakathi. Okuthi kuzenzeka. Bekhona igiye elithintekayo. Bekhona enyatheleyo ekhahlela. Ufika ke lona kuyakhanya lapha kasekho kwenziwa njani. Awuyihlazo eligaka. Bonke abantu bazobona ngeselodwa lokwa-left. Yini lokubuka ngeselodwa lokwa-left? Ungabikho kwetala understanding. Understanding in the house of God. Bekhona into ongayazi kahle noma ungahlala iminyaka eyishumi kodwa ungazi. Ungafiki ebukhoneni. Ngoba uSathane uyafuna ukuthi ungafiki ebukhoneni. Ngoba ufike ebukhoneni uyajinga. Ube never die. Uyajinga ube wodwa. Uyajinga ube hey ube wonke umuntu kwabanye abantu. Iyuthi yethu yajinga mayifike ebukhoneni. Kodwa mayingafike ebukhoneni iphila yona ihlala yabo. Uje kama ikazo wamembatha nomoya njengoba webethu Samson wambatha uIsaiah wambatha Ezekiel wambatha nabanye uThamos wembethe mase umoya weqiniso phela Saul. In fact Saul wayeseqothiwe somewhere neke izinto zakhe kuba lapha kuye ngaphakathi ngoba wathi mangabe mgcoba wathi beke phambili wasemtshena kuzokwenzekani ukuze step number 1 number 2 number wasethi wena ngoji ube wonke umuntu. Amen. Slide 4. Now wathi mangabe lo moya wamanje usimembethe. He was ready to go into battle to defend the Lord's people. Wonke umuntu membatha ngamandla uba ready. Would come what may. Wonke umuntu akangekho bale bafika into God Holy Spirit. Awu bathandekayo. Siphathwe izimo. Siphathwe ukuthi ukhona lento uNkulunkulu ayenza kubantu bakhe. Uyabona umuntu ezinikele enkosini. Kufakwa into ethize kuye. Amen. Lento ethi uJesu inkosi. Amen. Kungasho wena kusho lento. Lento ethabo umkhosi. Kungakhonzi wena. Khonze yona. Lento ethi mayizinto seyiqalasekile ithi ngathi uyabona uma wangayisiyoni esinamandla kakhulu wayemthandaza ngokwe portfolio wayemthandaza umama kwakuthi uma kuzoduma izulu angazithunywa sakhe sasezwani kakhulu nombala kwamazoduma izulu athi yombone yenza kabili kathathu basengena endlini eyovula ibhokisi lakhe ibhokisi leli lamakambo lavule athathe sembatho sakhe sizenkanyezi ngapha azivule kodwa isikhawu sakhe sasisesaba nathi isikhawu bandele elikhulu sasisaba nje umthinta wayena sifaka nje avela shintsha amela wadonsa isikhali sakhe athi uyivane yopayo eyahlatshwa zonke zivuma ingoma sikayazi izulu lila asukume amaqini kuphuma phandle lokhuluma nalo azi kanjani zonke zithashile manje lapha ubaba lapho ushintshile ukane lapho isikhumba sikalokwatsha sengihleka
usimanga ubona abantu delila. Ngiyakudikile i-device kuwe. Uzodilile into hey wenzani? Usaul wathi mawumembatha umoya kaNkulunkulu. Why is it? Go defend the Fangaja. Why is it? Go defend yourself. What's the job? Saul sent out summons to all the Israelites to join with him and Samuel in battle. Keep it, my message. What the rest of that? Such a game of fashion. Pushing them away. What the rest of that? Join them no Samuel. See a thing. Ungena mando ulu. Uswa le cruel bargain. Ukuthi kuthiwe kukhishwa abantu iso right ukuze kube yihlazo esizweni yavele yasuka lento yakhe ngoba ufuna umuntu onento yakhe. Amen. The response is proved that God was at work. The summons asikhipha bonke abantu abahlangana wakhuluma ukuthi uNkulunkulu obiyayena for the terror of the Lord fell on the people. And they turned out as one man. Ingene yokumsaba uNkulunkulu yehlela abantu kwaba songathi umuntu oyedwa kwaba songathi okukhulunywayo all agree. There was no opposition. There was no objection. Bonke abantu babona uNkulunkulu uyayisebenza lento ngoba ukusaba uNkulunkulu lokho kwasilahlekela abafowethu. Salahlekela ukusaba uNkulunkulu. Bese ngena konke lokho wabapheka abantu baba njengomuntu oyedwa. God mobilized the people to create an army of 300,000 men from Israel and 30,000 from Judah. They mobilized God, not Saul. They mobilized God. They mobilized Amato. 300,000 from Israel and 30,000 from Judah. God mobilized them. Mobilize the band. God mobilize. What must mobilize? Where's the man mobilize the local? I can figure the master Marispe. You want to go as a show me. What would the number like 20 KBs? La ewo. It's a man. The chef was a walk right. Ufu. It's a what the number next time was on. It's immobilize the it's time. No, there's nothing about it. Somebody has some share. When it comes to good as those are called. Slide 5. The people came as the fear of God, not of King Saul, came upon their his way. That's my prayer. What our ngoba la ifike intombo yagqithwa khona uqale lapho ushilo bazalwa neminizolo ubona mina abazalwa bakhonza kwashela iba mobilize manje ubona izolo ngidlula lapho basemabiyela ngopast 8 bekumhlopha amagceke amathembele bese kwaza abadala bephethe abancane labadala wonke indoda isepe engalweni bamba ubondile abantu bayiswa le futhi bayiswa khona umuntu ongalikhuluma khona bangamenyama bayiswa ngathuma manje ngihambela kwelinye ngithi amathembele cishe uthi mawusuka le banezalapha ngalomgwaqo cishe udlula 5 bawu pass 8 base cabanga mfowethu bese ngo pass 8 bawu bahamba ngo 3 isabatha kuqaliso lo 3 tamam ngo Friday bangena kumisakatha ngisho usebenzana umuntu wakhona uvela nje sazoqalisa bajelele chithi umlilo kufanele chawukhonze uqale kusabatha lo ngempela ngo 3 next day ube nje lapha nje nabe ngo 3 kuba nina ukuhamba manje yabona lapha ukuthatha zinyama kanti phela into yakhe umuntu thina asina amazi kanjani asinakho awusafika
usunayini ngabona ushawunayini emsebe ahlabelele inkosi yami ahlabelele engene bebathathu koze ukuthi ngo-10 kuna abafana ngo-10 laba abafana ngo-10 bafuna abasiyana bona bazatshentsha uphuma abanodwa ingakwethela bakufuna umfundisi osheshayo uthi usungamuntu abantu abanasibele abamfuna umuntu ofunda amavesi amaningi 1 2 1 2 bese semuntu ngibangafana ukhona impembezelo asivali bajaha utshwala ungathola khona bakujahile bajaha ukokuza kodwa ngithi ababashele abaphuma phambili bafuna ngokusaba into yabo ngokuyimela bahlale phansi bagqoke ezimhlophe babekule nebreak bafuna uhlala apho ngizophekayo ofuna iphathele ukudla kwakhe unsakho isitep sakho hamba naso uyekhalaza ngabuza kwabantu nisoyayishingana ngitsepulapha niyibhale kubani ukuthi zoxabana ukuthi sikabani bese niyithatha banicala ekushini ngoba nithi phela sihamba nabo bahlala so laba umuntu hamba nasele aphinde abuyele nasekhaya nophinde abuyele ayikadini lento kodwa thina ubheka look here sinabele ibhayibheli silibeke ukuthi zikhona nje lento ekhathele nje enolemvu abantu inhliziyo yabo yagcwala umsaba uNkulunkulu. The same should be true as we support you the people to serve the Lord. Mkhonzeni uNkulunkulu ukhonza ngokusatshwa zikhona izinto ezafika ezinhle zasifikela la yini yasifikela ezinye zezinto ezenza ukusapha umuntu ukuthi uqhele ama-cellular phone sithi-ke kwabangcwele bawuyiphethe unemoto usufika enkozweni ishiye emotweni uzungena phakathi uzokhona uma ungenayo imoto vala i-tone i-ringtone vala ivolume ikhale mhlawumbe ifake silent whatever ukuze ukhonze kahle ngoba awukwazi ukuthi inkosi ikhuluma ukuphuma phandle lapho lamafoni zakhe sesontweni uzobuya ngo-11 mubuye futhi uzohlala futhi uphinde mzala transport ngeke funa usuhlezi la hlala ukumakhishwe imvelo manje nokucela-ke ibhazi usokwazi ukuthi uphuma kahle kokobe wenza lokho ukuhlala uma usuhlezi nje thanda ukuhlala ufike uthi inkosi khulumisana nempilo yakho bese lalela konke lokho le ngobazalwane le sikhulumayo iyogcina nasekufeni akusiyinto phela la ingaphezulu ka-class teacher omaphambi kwakho lecture ezaphambi kwakho usufuna ukuphasa khonzothola umsebenzi womntwana lena yaphakade uma uyibambile uyabona nezwi likaNkulunkulu lolene ogqitshwe phansi linamandla ngendlela yokuthi uyaphila kodwa makhala imilomo izwi alale nalo likuye liyolizwa iphimbo le-trumpet mama bekhala lapha yile zocorresponda naleya sound bababizwa balalele kuKristu so akusiyo nje into ongayilalela nje iphasing yinto yokuthi ngiyafana ngizofela la ubambe impondo nje uthi cha noma ningibulala kodwa ngofa ngiyibambile I won't go anywhere but ngizofela la ngoba isendaweni yokufela la so why because uNkulunkulu songathi siyenza nje umntazi nje ezinje ngena lapho uthi Nkosi ngiyabonga oqala kungihlanza uyazi mina ngithi bafowethu mabe ngikhuluma nabangcwele ngithi mina uyazi ukuthi nganganazi hlathi wale kude ngihlanganiswe nani nahawukela hlangana abantu abahawukele sizokupha Nkosi wayenyula lithi umusithathu umusibeka lapha awubeka kuphelele iphelele indlela yethu wathi uJesu elengisiphambane kuphelele akusekho okunye ongenzile usendaweni yokugcina mntakababa musula usephelele so put everything down and sit here. No, esimkhonzayo
la sobaleka siye khona masulwe lokhu phelele kanti so hlala nje inkosi yami ngisize let understand uSaul wathi mayezwa le cruel bargain wavuta ngaphakathi kwaphuma izinto zakhe egcitshwe kuye zigcitshelwe yini zigcitshelwe ngokugcotshelwe ukuhamba kwendlela kule ndlela kuyaqoqwa abantu abazohamba kuyo banikwe izicathulo zokunyathela banikwe ingubo zokugqoka banikwe yonke into banikwe mabehlezi bacabanga ngayo yena la ngaphakathi kontesho kusukuma umbono engacabangile bese yasukuma ethi baba ungcwele umazi ngathi ungcwele lo angena kuwe uyena shop mayisefikile yokuqondisiswe ngesono uyakunoholela kulonke iqiniso imthombo la yethu njengebandla yagcitshwa khona yagcitshwa ehlanganeni noGod Almighty yagcitshwa ekubeni besenento ethuthelayo ngaphakathi uSaul wayengazalwe lutho eqala inkosi entsha wanayeswa nje wathi hawu bathini yathi Nkosi isibasikeze 7 days ukuthi sibuye mangabe kungekho umuntu osikhululayo usho ukuthi ke sihamba ke sesiyogoba sikhishwe unamehlo uvele kube ihlathi uba nensizwa ebandleni esineswe lodwa ihlazo banana ngosabana banamabuka ngeswe lodwa elodwa likho laphishwa isidi alibonga igama lenkosi to serve the Lord as you summoned to serve the Lord. Saul's battle plan involved dividing his troops into 3 companies and launching an attack very early in the morning. It was completely successful and the surge of Jabesh Gilead was lifted. Surge, le amyala, wana imkhuba le, imkhuba njengo Samson, imkhuba njengo Ezekiel, imkhuba njengo Isaiah. Yathi imkhuba lento wahlanganisela abantu wathi no asambeni khona sense speaking unahashi siyafika wafuthi divide abakhupha amathathu and yaphela finish indaba yabawabo iqedwa yini iqedwa umuntu onento iqedwa yini iqedwa umuntu ovukelwe izinto zasekhaya bazalwane Lundi AOG. Lundi AOG. Mass William Tom 2022. Sivula ngelithi. Ingubo zabagqoka begqokela umkhonza. Izona isithe sayithatha. Njengomfana osasiyo lesisitolo. Ngisazi sidwela amashalofu. Okondla lomndeni ngiyafona manje amashalofu khona izinto ezingekho something is missing isitha sathatha izinto obekuzona bezenza uma uhlezi lapha kuthi mawucabanga ukuhamba kwesuku umkhaya mawubuka mva nje ngoba lithi mabekhishwa eSodom olodi hambani ningemindawo hambani ningabheke mva balelelani ezintabeni otherwise you will be swept away njengesizwe liyaphela bazalwane njengoba iprofethi zisho zithi seqalile akusokusuka kulokhu kube nalokhu suke kulokhu kube nalokhu ubikezela khona ukuya kwenkosi amen kwasho intombazane ekhondeni yathi ngizuzidi ngizwa nenhloko uJesu seyabuya ubuya ngempela mntakahlongwane uyabuya ukuthi sinjani thina sikuphi uJesu uhlale lapha esibhakabhakeni athumele mayibuthe phansi ozobutha abadala device bese bekhuphuka qala balele uKristu uvuleka amathuna uvuleka yonke into bese kuthi abawubephila ngaleso sikhathi abajoyini yini obabiza mayibuthe ngoba mayibuthe ufaka umzalwane ngaphakathi mawulapha esibhakabhakeni mayibuthe uyodonsa lapha beyathi umuntu ngofika uNkulunkulu umtshela ubemtshele ngomayibuthe uzobulapha phezulu
Uthi lapha Bethlehem cha akelime nina. Akelime kuyanda phemva. Ozulu lapha bakhuluma. Cha akelime Zulu hayi kuze lapho gogo kuze lapho gogo ba. Anike zonke into babhathiswe. Kuthiwa abaye bawembatha amafufuka ubengena emlilweni ukushe konke. Konke kwenzayo senzela wena. Uyainvesta. Ngoba ulapha uyainvesta. Unisela ikusasa. Mali engenzayo iyomelana nalolo yasuku. Praise the Lord. IBhayibheli ke uSaul yathi mayisivukile into yakhe. What I'm ready. Wanayitshela abantu bahlangana manje ngomuntu oyedwa. Ukusaba uNkulunkulu wabaphezu kwabo. Wathi sasa siqonda khona. Siyoyikhulula iJabesh Gilead. Bafika bayikhulula ngempela kwamasongane. uNkulunkulu wangenelela washaya qothula. Ama-Ammonite washaya qothula washaya ekhali zikamoya. Ngoba noma ngabonakala kodwa yinamandla okudestroya onke ama-schemes kaSathane. Akuzona ikhali ey'bonwa ngamehlo kodwa zikhali zikamoya. Bazalwane bami, le nkonzo ishumela insindiso, pure salvation. Le nkonzo ithi umuntu uyasindiswa uhlangana nabezulu esemhlabeni. Athi abuyele ekhaya, abuyele lezulu. Athi ahambe lezulu. Athi sebenza izulu liphakathi kwakhe. Siyasonta yes. But sifuna ukukhumbuza ukuthi 2022 is our year. U2022 unyaka wokulanda kulahlekileyo. 2022 unyaka wokwembatha. 2022 unyaka womazi weqiniso. 2022 unyaka wodlala kodwa unyaka we-seriousness. Unyaka wokumbheka, unyaka wokuyigcina, unyaka wokuyithintitha. Yithufa. Uthi hayi, bathi laba basele uyadela wena usulapha. Yithi hamba kweleta umuntu. Nobody. Mamthula ngiyathula. Bafowethu yibhayibha. Iyabonakala kwesasasho njalo sithi icorona thina. Abiza bonke abantu. Bafowethu angazi noma kuyabonana nomabonwayo. Sengihamba. Bathi ayi ngoba ngathi ngiyawabuka amafu wafithi 8. Athi naw. Uphelele ngazi. Ngababuza into eyodwa ngathi imaphi amathuna ngcono. Lawa lekhaya nalala masipala. Isikhathi sikasingakafiki. uNkulunkulu wathi akuye uzoncedela. Okusele. Hayi ngoba kukhona ubungcono okuthini ngiyakubona wenza ukuthi akekho wenzani. uNkulunkulu wathi ngibheke wathi let's give the benefit of the doubt. Asipini kancane inyangana ngiyasithi kancane. Hayi ngiyahamba siyahamba. Hayi ndawo uyahamba. Wambele. Nasendeleni nje iqinisweni sonke. Zonke ngiyaprepare ukuthi akufika lelo suku. Ubu-right. Ube standing with the Lord. Don't deceive yourself. Hayi, awuhlezi akekho uhlezi ngisho gcatshiwe ngisho wabethele ekhaya kubo ngisho kuthelwa ekhaya uyahamba. So hamba inyaka amdokotela futhi khona nje yashaya ngisho udokotela yashaya amanesi. It's a grace of God. Akuyi ngadokotela, akuyi ngabani. Ithi ngane ngehlulekile. I'm a doctor by profession. But hlulekile uhambe phambi kwami wabiza umphefumulo kamama. Masala nomama ngasenathi. Alibonge igama lenkosi. uSaul wayeqotshiwe kukhona into eyibuye ngaphakathi siyakhuleka. Yathi into eyibuye ngaphakathi mafika isimo esikhruwe yavuka avukanga yena. Azange uyokaswala yamdina le cha. Kwavuka into eyibuye ngaphakathi wafuna no man come what may. Biza abantu sihambe siyekho. He was ready to go. Yina ngabe ready into eyibuye ngaphakathi. Asibuyiseni into yokusindiswa kwethu. Nawe namhlanje ngomthandazo Nkosi uyisi injabulo yami yasekuqaleni. Nkosi uyisi ikhali zami
ukuhamba kule ndlela. Ngilekelele Jesu, ngilekelele mina manje. Mana nami uyithandazela wena. Mana nami for udumo lwegama lakho. Alibonge igama lenkosi. Saul, that cruel bargain esho inkosi uNahashi yathi xa ifike emadlebeni akhe umndeni womzi wonke ukhala yena kakhala kwabakhona eJoy, go to them. Wamaya khona uNkulunkulu wahamba phambili ngoba wayena uNkulunkulu ophilayo. Sinonkulunkulu ophilayo basazi. Indoda yatsumla lenkonzo yayisho yayithi I'm serving a great God. I'm serving a living God. Indoda eyasunda lenkonzo ngamangalo bayibona thina dadewethu Makhosi bayibona thina hawu badlala abantu. Le ndoda ethi ngakulahla konke ngahamba njengohlanya ngakhuluma njengohlanya ngahlanya abazababona abantu kuyahlanya umuntu kanti lento ememezayo emadlebeni ami ethi people must go back to God ngoba kufanele uNkulunkulu wakho ya uhlala kuwe uyatholwa ngenhliziyo evumayo inhliziyo yakho ithi inkosi nenzana kimi yiba ne-seriousness mawuzala inkosi ngilekelele akho muntu wanqoba akho muntu wenza utho God alibonge igama lenkosi. Siyathandaza namhlanje bathandekayo. Namhlanje nasithandazela kwembatha. Fika inceke kaNkulunkulu la yakhuluma ngeziphiwo zikamoya. Yakhuluma ngezithelo kamoya. Wathi iziphiwo nayinaka kakhulu ziyahlala nomuntu noma enjani noma efika noma engasilutho isiphiwo nomoya kuya ngokuthi beke kubani. Ngantshela nami ngathi ngabona mina insizwa iwile yathi izona yangena ejele. Uma ifika ejele yafika thakazela ibosha. Yathakazela ibosha kala labo boyisa labo amaholo kala ushawuleni. Bosha umfundisi. Wabhula umfundisi. Waqhutshwa wasongwele zake esibhedlela konqada. Bafathazela inkulu wavula inkozo amaholo akayinkozo amaphoyisa ameyeka edlala phansi. Ayibukwela lapha. Thandazela sizokwa sibili. Thandazela kwabantu. Kodwa sibona basanginakile. Ologqoke izingubo. Kubaleka yini ebalesayo unaso isiphiwo kodwa ithelo azikho. Ithelo bakhona uma isihlahla sinamathele. Siphila qhamuka ithelo. Iphiwo njalo nokubona. Bese mkwaqweni ngakumuntu kaprofeti nje. Wena ngibona isithunzi kuwe. Wena iphiwo nje. Kodwa isithelo. Qhamuka entweni ekhona ngempela. Ngabeke nje inkosi sinani. Alibonge igama lenkosi. Namhlanje siyimbatha. Namhlanje Nkosi ngilekelele. Uniko kwami nami. Ukuthi mangihlezi phakathi kwabangcwele. Nami ngihlale ingubo. Ngiyembethe. Mawembethe ingubo pakini. Kodwa mawembethe uthanda njalo izihamba. Kodwa mawembatha ukuthi awungafika ekhaya. uSaul kwakunezinto ezazinkulu zifakwe uSamuel. Uthe makuvela okuvelayo yanqaba into enkulu. Ngicela nginenyawo.